uNkulunkulu akaletha ukukhanya so that you will have a divine direction kulelu hambo lahambayo. Somebody shout amen. So we need a light in every confusion, because there are people abandlula kuleso sikhathi esinjalo. And then bese umthandazo wethu uzobuthi Nkosi sidinga kuba sibe boldly kuma plans na yonke into esihlele for 2025. Esihlele for 2025 usinikeze isibindi so kuba singashintshe singaguquki ezintweni okufanele sizamukeliswe. Amen awukho nje la ekhaya. Amen awukho la ekhaya. I'm tempted to kuwafunda lama verse. That is Mahubo 119. Angazi noma umfundisi uKabinda uzoshesha afike kodwa ngikholwa ukuthi uzoshesha afike. Makufike mina kuqala kufunda mina. Amahubo 119 verse 105. Verse 105. Amahubo 119 verse number 105. According to a light. Oh, amen. By your words I can see where I am going. They throw a beam of light on my dark path. Usofikile. Izwi lakho liyisibani ezinyaweni zami nokukhanya endleleni yami. Verse number balo? Verse number 105. Awuphinde 105. Izwi lakho liyisibani ezinyaweni zami. Yeah. Nokukhanya endleleni yami. Verse number 103. Verse 103. Yeah. And 104. Amnandi kangaka amazwi akho ekunambitheni kwami adlula izinyosi emlonyeni wami. Your words. Your words are so choice, so tasty. I prefer them to the best home cooking. Verse 4, 104. Ngeziyalo zakho ngiyathola ukuqonda. With your instruction, I understand life. Somebody shout, with your instruction, I understand life. Amen. With your instruction, I understand life. Are you sure? That's why I had false propaganda. Yini manje ningakhuluma emveni kwami? Amen. With your instructions, I understand life. That's why I hate false propaganda. By your words, I can see where I'm going. By your words, I can see where I'm going. Gezwi lakho ngiyabona la ngiyakhona. Kusho ukuthi izwi lakho gives me directions. Somebody shout amen. Bese athi verse number 106 at I've committed myself and I will never turn back from living by righteous order. Amen. That is verse number 6. By your words, I can see where I am going. Then 106, I have committed myself and I will never turn back from living by your righteous order. Ngeke ngisayeka ukuba ngiphile ngeziyalelo zakho ezilungileyo. Somebody shout amen. Ngeke ngisayeka because sengiyazi ukuthi izwi lakho linginikeza a right direction. Somebody shout amen. A divine direction. Somebody shout hallelujah. Mtilo said to us that is number 2 that we need to pray for today. That is number 2. A divine direction. The first one is to align us with your purpose and your will. And the second one, a divine direction. Somebody shout amen. A divine direction and clarity.
Sometimes abanye they will need clarity kwi-journey. Uyayidinga clarity from God. Amen. Kwi-journey oyihambayo. Then God is there to give you a divine direction through His word, according to Psalms 119 esiwufundile. Amen. Ukuthi ngezwi lakhe ngiyabona ukuthi ngibhekephi. Then okwesithathu engifuna sikhulekele okwesithathu is to command every chain that is holding you back to be broken. Every chain that is holding you back, because I don't think ukuthi kulonyaka uyayideserve into yokuphinda futhi uthatha uhambo luya phambili ubuye uhlehlele emuva ngenxa ama-chain akubambile. Amen, angazi ukhona like that. So uma siba kwi-declaration prayer, that is where la khona sikhuluma izinto esingafuni ukuthi zenzeka over our lives. Sirebuke sihlehlise siyibuyisele emuva. Somebody shout hallelujah. So by the authority that Jesus gave us, we are going to break that chains asenza ukuthi silokhu sihlehlele emuva, including fear. Oh, amen. Including fear. Somebody shout hallelujah. Fear ne doubt. Cause kuyenze ukuthi na kwi-journey nje yakho u2025 awungafani neminye iminyaka la khona uhambo buye umdoubt uNkulunkulu. Angazi amen ukhona. Mthindo seduze uthi makhelwane ungafani 2025 neminye iminyaka. Cause eminye iminyaka kukhona la khona udwebe khona ama plans. But ama plans owadwebile uSathane wakwenza wadoubt. Kanti edoubteni kwakhe la khona aborta khona izinto sukuthi uyiconceiveile kuqala unyaka in the spiritual realm. Angazi amen ukhona yini. So some angazi noma nephora ngifuna ngimemeze cha ngiyashumayela impela futhi ngiyavuta. Ngithi mina kuwena ngoba ngikhuluma njengamanje. Ifear nokudoubt nento yokuya phambili setback ama-chains akubambayo. Amen, akubuyisele emuva. Othothi kufanele uye phambili but ama-chains alokho ekuholda back. Kulonyaka ake siqashule kuwona. That is why ngifuna sibe nesikhathi more than 5 minutes of prayer namhlanje. Lesikhathi sanele somthandazo is to break izinto eyigcina zibe yihabit nje. Othothi unyaka nonyaka lokhu ziqhubeka empilweni zenzeka, uyakholwa kodwa uyayibona ukuthi zilokhu zikhona in your life and in your Christian life. Angazi amen ukhona la ekhaya. Yini kanti niyayizona into engishoyo. So now ifear kukhona izinto zesabayo ongazi ukuthi uzesatshiswa yini. Kodwa ezinye uyisaba because of information ethile. Amen, ekwenza ukuthi kube khona izinto zesabayo. Then number 2, kukhona izinto ezingama-chain ezikubophile each and every time. When unyaka nonyaka you take a step, mawusenamandla ukuqala unyaka njengoba sibuya kwi-fasting nje. You've got that power of taking a step forward. But at the same time, ngesikhathi usathatha inyathelo uyaphambili. Bese bakhona lezi zinto ezihlale zikhona each and every year. Ezikudadelayo ngesikhathi usafasta kodwa zithi sizophinda sikubambe futhi. Sikubamba siyazi ukuthi masuqeda ukufasta sizokubamba after fasting. Angazi amen ukhona. So we need to break those chains. Angazi amen ukhona those chains, because uyayazi lento ehlala njalo ikuhlehlisele emuva ngesikhathi uyaphambili. Angazi amen ukhona yini. Angazi amen ukhona nibazalwane. So mthino seduze uthi makhelwane, I'm going to break those chains. Khuluma naye uthi I'm going to break those chains, and I'm going to fight the spirit of doubting God. And I'm going to fight the spirit of doubting God. Amen. Ngoba enye into uSathane nje ukubamba ngokuthi umdoubt nje. Ngesikhathi umdoubt bese ethi uSathane ngimbambe la emncane ngakhona. Lento ayifunayo ngeke asayithola ngoba usedoubtile. Galatians chapter 5 verse number 1. Galatians chapter 5 verse number 1. Yebo.
uKristu wasikhulula ukuba sibe nenkululeko. Ngakho ke yimani niqine ningabe nisaboshelwa ejokeni lobugqila. Christ has set us free to live a free life. So that you stand. Never again let anyone put a harassment of slavery on you. Somebody shout it. Never, never again. Never again anyone put a harassment of slavery on me. Because I am free through Christ Jesus. Mthino sethu uzothi ngoKristu Jesu ngekhululekile. Kusho ukuthi akekho umuntu onepower yokwenza ukuthi kube khona into yesabayo. Noma ngabe ubani akanayo power yokuthi kube khona into yesabayo. You need to understand your position in Christ. Somebody shout hallelujah. Onke ama-chains, sisho sonke onke ama-chains angibophile mawaqashuke. Then the last one, as Siyo Mthandazweni, the last one that I need us to decree and declare upon it is the issue, your financial breakthrough. To pray that is an uncommon financial breakthrough. Issue yama finances. Ukuthi empilweni nje ube ne situation yokuthi njalo uyazi ukuthi uzohamba esikhathini sokuleka kweze imali. Angazi amen ukhona. Mthito sethu uzothi makhalani leyo nayo iyakwenza engakhonzeki kahle. Mawuswele imali iyakwenza engakhonzeki kahle. Somebody shout hallelujah. Then we will pray that we shall walk in the financial abundance. We need to walk in the financial abundance this year. And whatever that we speak, it shall come to pass if ever you believe it. But if you don't believe it, ngeke ukudle lokho osuke ungakholwa. The Bible, this man yaphuma yawuchama mathi yabuya yathi umprofeti Elisha, I'm having a problem. Isitha nasi sigcwele intaba, izitha zizungeza umuzi and ziphethe inkemba na yonke into to kill us. Wayesethi umprofeti no. uNkulunkulu engathi lona uthema iphuma wabona izimpi kuphela ezihlaselayo. Kodwa akabonanga thina abangakithi ukuthi bangakanani. Wayesethi mfula amehlo so that azobona ukuthi bangakanani abangakithi kunalabo ababona ekuqaleni. And then amehlo akhe avuleka wabona chariot, ama chariot egcwele entabeni and engemuva kwalabo abahlaselayo emaningi futhi. And kuthiwa again another induna kwathi makubuya laba abanochoko abawu4 bephethe ukudla okuzoqeda uchoko lapha kuma Aram nendlala esamini bekuthathe kuma Aram nendlala eyayikhona eSamaria sebebuya back la kade be rejectwe khona eSamaria. Uma bebuya bephethe ukudla negolide nesiliva kanti ngapha sebedla ikhanda lembongolo nomswane wejuba. Sebedla neinganti sodle yami namhlanje kusasa sidle yakho. Indlala ilevel ngendlela eyayisikuyona egameni lika Jesu. Now iBhayibheli lithi waphakama umprofeti wathi umprofeti kusasa ekseni ukudla kuyobe kudayisa ngamanani aphansi. And kuthiwa yathi awungeke kwenzeke. Ngeke ukuthi ngafika ukudla after indlala engaka. Usithi induna ke uyabona nti indlala isifike emafasteleni ezulu na. And futhi ngendlela esiyiyo akekho umuntu osengakwazi ukusaphula kulento yendlala. And why said prophet, because you have rejected into ekhulunywa yimi as a prophet, you shall see it but you never partake. Uyakubona kodwa ungadli kukho. Somebody shout hallelujah. So kodwa khona uyakubona kuthiwa ngempela ngakusasa ekseni ukudla kwakudayiswa amadoda enochoko. Ekudayisa elapha nesang ahambe nochoko kodwa abuye ngasenachoko esephethe ukudla. A reject waxoshwe nochoko kodwa abuye ngasenayo into eyayibaxoshisisile. Somebody shout amen. And when they came back,
uma sebedayisa kuthiwa yathi yagijima induna akadiphikisa umprofeti, yathi yagijima nayo iyothatha ukudla kuthiwa bayikheqa yawa phansi bayigxoba yafa yangafika endlini. Somebody shout amen. Yafa yangafika endlini. So now ezinye zezinto kufanele ukuthi sendlule entweni ye-lack, even financial. Uphila impilo not ethi vele kuukuthi, but uphila impilo ethi I believe kwi-grace kaNkulunkulu ukuthi wena uNkulunkulu i-abundance ungayenza phezu kwempilo yami. Oh, somebody shout amen. Deuteronomy chapter 28 verse number 12. Chapter 28 verse number 12 is the last one, as we are going to take 5 to 10 minutes. Sitandas. Funda. Ncwadi kaDeuteronomy chapter number 28 verse 12. Usufikile. uJehova uyakuvulela indlu yakhe yengcebo. Izulu anisimvula yezwe lakho ngesikhathi sayo. Abusise wonke umsebenzi wesandla sakho. Uyakutsheleka izizwe eziningi kepha ungatsheleki lutho kuzo. God will throw open the doors of his sky vault and pour rain on your land on schedule and bless the work you take in hand. You will lend to many nations, but you yourself won't have to take out a loan. Oh, asikwazi uphuma Nkosi lana sinomoya womashonisa. Angazi amen ukhona okwehlanu tshela sethu sithi okwehlanu ke lokhu makhelwane. Okwesingakwesine njalo. Awu amen. Maybe soqhubeka kwi declaration elandelayo. Okwesine lokhu esithi we want to walk in financial abundance. Amen, in financial abundance. Then yizwa into ethi God will throw open the doors of his sky vault and pour rain on your land on schedule and bless the work you take in hand. You will lend so many nations, but you yourself won't have to take out a loan. I think we need to be delivered kuma loans. Amen. Angazi ukhona kusho iBhayibheli bazalwane. Kusho ukuthi ngamanye amazwi kufuneka sihambe sifinyelele kule level ethi i-financial abundance iyini. Is where you lend somebody kodwa ungayifuni leyo mali ibuye back, because you have it and you have it enough. It is enough. Kwanele ukuthi ungalokhu ukhalelwa ukuthi ubani wathatha imali yami wangayibuyisa. Angazi that is abundance le. Kusho ukuthi ma usafuna imali yakho kusho ukuthi awakafinyeleli kwi level ye abundance. Angiphinde futhi ngaphinda lapho ngaphinde. Asikakafiki kwi level uNkulunkulu le akhuluma ngayo ye blessing okufanele sifike kuyona. Le level ye blessing is where we walk under the open heavens of blessings. Open heavens of blessings. Kusho ukuthi ngamanye masamba ngaphansi kwamazulu avulekile esibusiso. Uma isibusiso sikaNkulunkulu sivule amazulu evulekele kuwena, kusho ukuthi you shall not lack anything. Ayikho into yoyiswela. Mina I believe ukuthi leli verse uNkulunkulu wayengeka likhulume kanti abekho abantu afuneke balitaste. Nayizwa lento engisho baza I believe ukuthi wayengeka likhulume. Athi siyawuhamba ngaphansi kwamazulu avulekile. And bese athi siyakuboleka izizwe imali. Kusho ukuthi siyawuba impendulo yezizwe ezingakahlangani naye. Ngoba thina siyisizwe sakhe.
ubupriest bobukhosi. Angazi amen ukhona. Singamadodana akhe. Then bese athi ke siyaphuma kulento yamaloans. Komshiya card. Siyaphuma komashonisa. Shothi mawuse kwamashonisa. Yazi ukuthi there is no blessing. There is no abundance. There is no financial abundance upon your life. Kodwa iprayer ayibe khona in30. uNkulunkulu sifikise la khona. Esithi masivuke ekseni sambe phezulu ngaphansi kwamazulu avulekile. Ongabi naso isidingo sokuyoshaya ulayini uyoncenga umuntu ukuthi akuboleke imali ngoba ufuna ukuphesha somewhere. Nase ngibuka ngabe ngathi yathi shaka kabuhlungu le ngishoyo. Amen. Ingathi ayithinti kamnandana le. Somebody shout amen. Ingathi ayithinti kamnandana. Kodwa angithi uyayizwa ukuthi into yokukhulekelwa le. Mtshelo sethu uzothi makhona into yokukhulekelwa le. And ayikwazi ukuqhamuka isi abundance. Kufune kuyizwe blessing ukuthi ngathi lona izulu selingivulekele. Bese uza ukuthi ngathi icup yami iyathelele, ikhontetelayo kwicup yami. Ube kwi-level la khona uthi hayi khona angabi nakho akakabi abundance. Kodwa sekuyaphileka. Awangazi amen ukhona yini. Kuyaphileka. Ngiyayiqeda inyanga ngabolekanga. Khona kodwa ngakafinyelela khona engasilandi khona isikweletu sami. Noma ngiqeda inyanga ngingazange ngize ngiboleke kodwa engibalekile ngiyayifuna imali yami. Ngiba sengila ngithi ngicela imali yami. Amen ngiyayifuna imali yami. Kusho ukuthi awukakafinyelela kwisibusiso esithi unakho kwanele. Uzawuboleka wena uboleka izizwe wena ungaboleki lutho. Amen angazi ukhona. Ungahambi sesithandaza ungahambi masesithandaza oyophuza amanzi. Iyomisa le ngiyayibona nami. Phuza sisi phuza. Ayidlali nezingane ngiyazi ukuthi iyomisana yona. Egameni lika Jesu. Amen. Somebody shout hallelujah. Mtino said, Father, deliver us from my debt. Deliver us ekwenetini. Asisho ukuthi ngikusikhulule ekwenetini. We want to walk in a financial abundance. Somebody shout amen. Ayibona izandla bathi inkosi isikhulule. Uyazi ukuthi ayikhonze kahle inkosi ngempela. Nawe wena obolekwayo. Ayikhonze kahle lokhu umbona lo okubolekile ungamkhokhela. Amen. Ayikhonze kahle inkosi. Nezandla ayiphakami kahle. Ngoba uma uyiphakamisa ngathi uzokubuza ukuthi uyiphakamisa kanjani izandla imali yami. Unesibindi sokuphakamisa izandla kodwa imali yami ingafikile. Amen. Angazi unkabinde kusho khona umkhumbuza yini ukuthi bayaboleka noma uyoxolisa ukuthi angakakhokhi. Somebody shout amen. Somebody shout hallelujah. All right, how many prayer items siwakhulekela? Number 1 sitheni. We are praying alignment. And then number 2, divine and purpose. And then number 3, it is to pray for it's to pray for breaking of chains of setback. And the number breaking of chain of setback and fear, doubt. Somebody shout amen. Fear, doubt. And then the last one, we are praying for a financially abundance. Amen. Amen. As we call it, declare 5 to 10 minutes. Ekameni lika Jesu. Sesisalela imizuzu emngaka. Ngicela ukuthi as you will be praying,
Can we do a different prayer today with declaration? We've got a lot of space. I want everyone to walk out from your row. Laukon. Walk out we sit Omegion. And then I need you to take your corner or to walk, praying, walking. Amen. It's either you take your corner or it's either you will be praying, walking around the space that you have. Amen. Somebody shout amen. Let us open our mouth and pray now. Let us declare and declare for this 4 prayer declaration in the mighty name of Jesus Christ. Come on, Church of Jesus. You can do better than that. You can do better than that. In the mighty name of Jesus Christ. Father, we give you the praise. We give you the honor. Here, Father, is your people. Yibandla lakho moya ingcwele. Namhlanje uNkulunkulu wethu ongcwele kule prayer. Siyathandaza uNkulunkulu wethu onamandla onke ukuthi yiba uNkulunkulu nakulesi sikhathi. And Father, we are praying for the alignment in the mighty name of Jesus Christ of your will and your purpose upon our lives in the mighty name of Jesus Christ. Each and every one, Baba wethu onamandla onke okhona kule ndawo. We cannot afford to hamba without ukuboniswa uwe nokunikezwa wena direction. Yonke into esiyenzayo siyakuyenza uNkulunkulu siyithathela kuwena singancinganga kokwethu ukuqonda nawethu amandla. But we want to do everything God sazise wena. NjengoNkulunkulu osinikeza Baba wethu onamandla onke a right direction. In the mighty name of Jesus Christ, we are praying, Father, to hear your voice. To hear your voice. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha nakulonyaka. Umthandazo wethu ukuthi vela uNkulunkulu wethu ongcwele. NjengoNkulunkulu onamandla. NjengoBaba wethu dwala laphakade. This is our prayer. In the mighty name of Jesus Christ. Do it, Father. Anaya koshataya hela Messiah. The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lord God Almighty, we need you more than anything else. Naglonyaga Nkosi, we need your alignment. In the mighty name of Jesus Christ. We need your alignment, Father. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngoyewethu ability. Ngeke sakwazi ukwenza ngamandla ethu. Kodwa ngamandla avela kuwe. Siyakwethemba. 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 Wena dwala laphakade hanamaya kushataya. Bayete Nkulunkulu. Bayete dwala laphakade. Ikamandala Messiah. Woo! We are praying for your divine direction, for your divine clarity. We are praying for your intervention, oh God. In whatever that we will be doing this year, whatever that we are doing, give us, oh God, a clear direction, a clear clarity in everything. Siyakhonelwa Nkosi ukukhonjwa wena indlela nasoholweni lwakho moya kaNkulunkulu moya engcwele moya kaSimakade moya kaSomandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha inamaya koshataya. Spirit of Jesus, help us, oh God. Moya engcwele sisize endleleni
Don't let us down. Don't leave us. Don't forsake us. But we need your leadership. We need your direction. Oh God. Not only eintweni zakomoya kuphela, but kukho konke nkulunkulu sidinga wena. Give us a divine direction. Give us a divine clarity. Give us, oh God, that alignment of your will and purpose. In the mighty name of Jesus. This is our prayer. This is our declaration. We are coming against right now every shame, setback chains. Onke amashayini asibuyisele emuva. Onke amagedango asibophileyo. Onke amagedango angafuni ukusidedela. We are saying, let those chains be broken in the mighty name of Jesus Christ. Chains of fear, chains of doubting the Lord, chains of doubting the ability of God. We're coming against it in the name of Jesus. Lalela weSathane, namadimoni onkakho, onke amagedango elisibophe ngawo, okwesaba, amagedango ngigabaza amandla kaNkulunkulu. Siyawaqashula ngegama likaJesu waseNazaretha. We are coming against it in the name of Jesus. We are coming against it in the name of Jesus. Yes, Jesus. And we decree and we declare, God, in this declaration prayer, the walking of financial abundance. We are declaring, God, an open heavens of blessings, that we shall walk under the open heavens. Siyakunyathela, siyahamba ngaphansi kwamazulu esibusiso asivulekile. Amazulu avulekile esibusiso. Amazulu avulekile esibusiso. Amazulu avulekile esibusiso. Sihamba ngaphansi kwesibusiso esehlela phezu kwethu in the right season. Ngesikhathi esifanele, ngesizini right. Ngegama likaJesu, amadimoni onke avalayo imali, we are coming against it. Lonke uhlobo lwamadimoni elithatha ingididi ikhiye liyovala ama-finances ebandla likaNkulunkulu. Sonke onke amahlobo lamadimoni oluvala ama-finances abazalwane, siyawaqashula lawo madimoni ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Kodwa sikhulula izulu elivulekile lesibusiso sezimali, lesibusiso sokuba nakho, lesibusiso sokuba nakho kwanele ngegama likaJesu. In the mighty name of Jesus, finances, abundance take place upon God's church, upon ibandla likaNkulunkulu, upon ibandla likaJesu Kristu. In the mighty name of Jesus, let be no lack. In Jesus' name, we era yama-finances angabikho ukubambezeleka kufika kwalesi sibusiso kwe-abundance yama-finances ngegama likaJesu. Wena Sathane obamba imali zabantwana bakaNkulunkulu, sibeka ilahle lomlilo oqothulayo ezandleni zakho
egameni likaJesu. Dedela, dedela. Satana dedela imali. Satana dedela ama-finances. Satana dedela egameni likaJesu i-finance ama-finances ukuthi mawachichime ngegama likaJesu. Let that abundance, let it take place in the name of Jesus Christ. We pray, oh God. Makwenzeke. In the mighty name of Jesus. Lift up your hands wherever you are. Shout after me, I shall not lack. I shall not lack. In the name of Jesus. I will have abundance in everything that was created for me. Kuma finances nayo yonke into enegama lami. Ngingeke ngahluleka. Ngeke ngaswela. Nginakho. Ngizaba nakho. Ngegama likaJesu. Mukamanta labrusa. I think bazalwane kulezi lama declaration point awu-4 today. If you can take it seriously, even at your place, wakhulekela ukuthi uNkulunkulu kwenze lokho, you shall see God. I promise you. Uzambona uNkulunkulu engenelela kuyo yonke into oyenzayo. And I decree and I declare ukuthi makwenzeke ngempela phezu kweimpilo zenu. May you receive it in Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus Christ. Oh God. There is a song, it is Ane Liswe Oswe Osweleyo Ane Aneliswe Oswe Osweleyo. Cela ubambe isikhwama sakho somnikelo. Osweleyo bazalwane. Ngesikhathi usasibamba usakhipha umnikelo wakho. Usakhipha umnikelo wakho. Bazalwane, on Friday by 9 o'clock bayazilastwela ukubambela khona iphasika eSherwood. It's at Durban mental health center. Yes, ukusebenza khona omama umbili. So we'll be sizobe sihambisa iprayer yokuvula unyaka khona kulesi sikhungo egameni likaJesu by isikhathi it will be 9 o'clock or 11. All right, that is 11 o'clock egameni likaJesu on Friday. Sherwood ilastwela ukubambela khona iphasika. So sihambisa iprayer khona. Ngicela ukuthi abazalwane aba available ngeFriday ngo11 sambe nabo sihambisa iprayer lapha eSherwood. And okay, kulungile, it's fine lokho kunya ngikushiyele kumina. Bese kuthi na ngesonto we are here bazalwane 11:08. But it is important that outreach yokuhamba ngo Friday siya lapha. Now available, you'll do a call so that you'll avail yourself. Or noma mhlawumbe ukwazi ukuthi ngesikhathi selunch yakho siqondanise at least ngo 12 to 1 noma 12 to 2. But I think ukuthi maku 11 ngabo 2 sobe sesiqedile. Yes, but ngiyacela ukuthi ke wonke umuntu nje ongakwazi ukuyiavela ngiyacela siavele just to kuhambisa imthandazo kule ndawo egameni likaJesu. Amen. Ayengibona izandla bathi bangayiavela bazobe khona ngeFriday egameni likaJesu bazobe khona ngeFriday.
God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. In Jesus' name. Ngicela ukuthi sizobonana ngayo. Ngicela kodwa size silethe umnikelo wethu. We can come and give in Jesus' name. Awe Kama Dela Apu Newsway Ane Liswe Oh swe Ane Liswe All right, Sister Zandla, you can come. Bang Bugama worshippers, stretch his hand towards Siena for a prayer request. Father, I speak deliverance upon his life, and I speak healing. Egameni lika Jesu Kristu. Makwenzeke kuye manje impiliso. Ayenzeke phezu komzimba wakhe. Mighty name of Jesus Christ. Be delivered now. In the mighty name of Jesus. Be delivered now. In Jesus' name. Let it be, O God. Thank you, Holy Spirit. In the name of Jesus Christ, it is done. In Jesus' name. Ashadu Jesu zandle inkulu bazalwane. Asibonane ngolesihlanu nangesonto kule ndawo. God bless everyone. In Jesus' name. Amen.